Siya ngasemaphethelweni encwadi yabaseTesalonika bokuqala. Namhlanje silapha chapter 5 verse 12 and we are ku-22. Ngiyacela ukuqala ukuwafunda lamavesi bese siyakhuluma ngawo. 1 Thessalonians chapter 5 kusukela ku-verse 12. Manje ngiyancenga bazalwane ukuba nibazise abayikhandlayo phakathi kwenu benihola enkosini futhi beneluleke. Baziseni kakhulu othandweni ngenxa yomsebenzi wabo. Hlalisanani ngokuthula. Bazalwane, siyanikhuthaza futhi niwayale amavila. Duduzani abajabileyo, nisekele ababuthakathaka futhi nibabekezelele bonke. Qaphelani ukuba kungabikho umuntu ophindisela komunye okubi ngokubi, kodwa phokophelani njalo ukwenza okuhle omunye komunye nakubo bonke abantu. Thokozani njalo, nikhuleke ningaphezi, kukho konke bongani, ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu uKristu Jesu ngani. Ningamcimi umoya, ningadeleli ukuprofetha, vivinyani konke, nibambisise okuhle, dedani kulo lonke uhlobo lobubi. Amen. uPaule maya ngasekuphetheleni kwale ncwadi ubanikeza ilist ende yama instructions yalo afuna ukubashiya nazo njengoba eqeda ukubhala incwadi yakhe. Ubekade ethe lapha ku chapter 3 verse 10 ubusuku nemini siyanxusa singaphezi ukuba sibonane ubuso nobuso, siphelelise okusileleyo ekukholweni kwenu. Ufuna ukubabona labazalwane ngenhloso yokuphelelisa izinto ezisashoda ekukholweni kwabo. And ngibona sengathi kusukela lapho-ke uzama ukuqala ukuyenza leyo nto athi ufuna ukuyenza mase babona ukuphelelisa izinto ezishodayo ngokuyilista. Uqale ngokubafundisa ukuthi baduduzane kanjani bekhumbuzana ngokubuya kwenkosi nokuthi bonke abafile basazovuka uma inkosi ibuya. Ngakho abangalili bakhale njengabantu abangenalo ithemba. Namanje-ke ulista ezinye izinto eziningi acabanga ukuthi bayayidinga ziyashodwa ekukholweni kwabo. Ngakho ngibiza le ntshumayelo ngeyindlela zokuthi silekelelane ukukhula ekukholweni kwethu. Paul uzama ukubakhulisa ubona beshoda and ubala izinto eyininganyana la eyingabasiza ekutheni bakhulu. Ngitheke mangibala ngabala zaba 11 izinto uPaul abayela ngazo la. Nathi njengoba uPaul eyibala masinyane ziningi kangaka, sodlula kuzona masinyane siyibale siyichaze kafishane one by one. Eyokuqala akhuluma ngayo kuverse 12 no13 ukuhlonipha nokuthanda abelusi bethu. Manje siyancenga bazalwane ukuba nibazise nibahloniphe abayikhandlayo phakathi kwenu benihola enkosini futhi beneluleka. Baziseni kakhulu othandweni, esteem them very highly in love ngenxa yomsebenzi wabo. Hlalisanani ngokuthula ngenxa yokwazi ukwenza leyo nto. So yokukhuluma ngabaholi clearly la. Uthi indlela esimele ukubaphatha ngayo ebandleni abantu abasifolayo. Ngathi ukhuluma ngama-elder specifically ngenze ukuthi ubala namadikoni ebandleni. Indlela esimele ukubaphatha ngayo ubala izinto ezimbili. Baziseni ukuchaza ukubahlonipha. Okwesibili, baziseni kakhulu othandweni ukuchaza ukubathathela phezulu ngothando. uNkulunkulu uyafuna ukuthi abantu abasifolayo ukuze bezokwazi ukwenza kahle umsebenzi wokuhola ibandla bahlonishwe. Uyayithanda uNkulunkulu lento yokubalansisa amayala abantu. Ufike abayale abaholi ukuthi abangazenza amakhosi phezu kwebandla.
kodwa abahole ngendlela yokuba yibonelo ebandleni. Kodwa futhi bese yalibandla ukuthi ibandla-ke lona alibahloniphe ukuze izokwazi ukusebenza lento. Ibandla akumele lizizwe lisindwa ngenxa ye-weight yalamadoda aliholayo. Ayasinda lamadoda, ama-celebrity. Kodwa futhi nabaholi bebandla akumele bazizwe be-frustrated, bengakwazi ukwenza umsebenzi wabo ngoba bengahlonishwa ebandleni. So-ke lakhuluma nebandla ukuthi alibahloniphe, okuchaza ukubanikeza indawo ebafanele njengabaholi, ukubalalela iy'mfundiso zabo, ukubanikeza igunya lokuthatha iy'nqumo zilandelwe ebandleni, abahlonishwe ebandleni kaNkulunkulu ukuze lo msebenzi uzokwazi ukwenzeka. Bese ethi ababazise kakhulu kuverse 13 othandweni, chaza ukubathanda ngothando olwedlulele olubaphakamisayo libenze izinto ezispecial abaholi ebandleni, bazizwe bethandwa, bazizwe bamukelekile, ibandla lithanda iministry abeza nayo. Bangazizwa abaholi sengathi into abazama ukuyenza ebandleni, indlela abazama ukuhola ngayo ebandleni ayamukelekile, abafunakali kwabona, bayabekezelelwa nje, kodwa abazizwe bethandwa ukuze bezokwazi ukwenza kahle umsebenzi wabo. Amen. Uthi isizathu salokho, isizathu sokuthi bahlonishwe futhi baziswe yingenxa yomsebenzi wabo abawenzayo. Akusikho ngenxa yama-personality abo, ukuba charming nokuthandeka kwabo. Akusikho ngenxa yendlela ababukeka ngayo nezinto abanazo, i-celebrity status yabo, ney'moto abahamba ngazo, ney'mali abanazo, abahlonishwa bathandwe ngenxa yendlela nje abayiyona njengabantu, ugazi abanalo. Cha, kodwa bahlonishwa ngenxa yomsebenzi wabo. Uthi maye uchaza uPaul umsebenzi wabo verse 12, uthi ilabo abayikhandlayo, basebenza kanzima ukuze ibandla libe ilesimo uNkulunkulu afuna libe yisona, ukuze balifundise ibandla, bazaluse izimvu kaNkulunkulu, banakekele zonke izidingo zebandla, babheke ukuthi yonke into ihamba kahle ebandleni. Kuwumsebenzi onzima kunokuyikhandla ukuba umholi webandla, ingakho kufanele bahlonishwe futhi bathandwe. Uthi futhi benihola enkosini, nawo umsebenzi wesibili. Okokuqala, bayikhandla kanzima ebandleni, kodwa futhi bayalihola ibandla. Chaza lokhu to oversee. Babizwa kanjalo ngesikhathi abaholi bebandla ama-overseer, obishop bebandla, okusho ukuthi uma ibandla linjengomhlambi kaNkulunkulu, bona baqashwe uNkulunkulu ukubhekelela yonke into eqondene nomhlambi. Khamba kahle nemhlambini. Izimvu ayidliwa yini? Iy'lwane zasendle. Izimvu ziyakuthola utshani, ziyawathola namanzi, ziyangena nesibayeni ngesikhathi esifanele, bamele ukubhekelela yonke into. They are overseers. Bechaza lokho leli gama kuthiwa ukuhola, la umsebenzi wama-elder befundisi ukuba ba-overseer, banakekele ukuthi yonke into ihamba kahle ebandleni. Bese sifuthi beneluleka, okunomqondo wokukhuza izinto ey'ngenzeki kahle, ukukhuza abazalwane abangenzi kahle, bababuyise endleleni. Umsebenzi wabo lo abawenzayo obenefitha nina njengabazalwane, ngakho bahlonipheni, nibathande, khona bezowenza kahle lo msebenzi bengenakho ukukhala nxa bewenza. Amen. Uthi lapha ngasekugcineni, hlalisanani ngokuthula. Indlela ahlanganisa ngayo leyo instruction yokuhlalisana ngokuthula nalezi zinto abezisho ngaphezulu, iveza ukuthi ukuhlalisana ngokuthula kuwumphumela wokwenza lezi zinto akade siyala ngazo. Uma ibandla libahlonipha abaholi balo, libathanda abaholi balo, abaholi bewenza lo msebenzi ngokuyikhandla, benakekela ukuthi izinto ihamba kahle ebandleni, belikhuza ibandla lalingenzi kahle khona, lokho kuholela ekutheni kube nobunye ebandleni kaNkulunkulu. Ngoba kusuke wonke umuntu ephuma ebheka le, omunye ebheka le, kodwa kulandelwa lamadoda ahola ibandla, nawo enza umsebenzi elandela uKristu, awenzi nje ngezawo indlela.
Yakhuzwana amakhono ongenzi kahle abuyele endleleni, ngakho kuba nediscipline ebandleni, kuba neorder ebandleni, kuba nenhlala kahle ebandleni, bese kuba nokuthula nokuzwana ebandleni likaNkulunkulu. Amen. Kufana nomndeni, uma ubaba ewuhola kahle umndeni, malo eshaya lo munye akhuza discipline lo makhono phuma endleleni abuyisela endleleni, bese ubaba eyahlonishwa kulo msebenzi awenzayo, alandelwe, umama lekelele lento ubaba azama ukuyenza, lelo khaya liba nokuthula nokuzwana ngenxa yaleso structure uNkulunkulu asenzile kanjalo nebandla. Ibandla linobuholi obuqualified, nebandla elihloniphayo lobuholi, libazise lithande lobuholi, ubuholi buyikhandle enkosini, bunakele ibandla kaNkulunkulu, lelo bandla liba united, kube neorder nokuthula ebandleni likaNkulunkulu. Amen. Istructure se-leadership siyisiphiwo sikaNkulunkulu ebandleni lakhe, khona sokwazi ukuhlalisana ngokuthula sisendleleni ebheke ezulwini. Number 2, kuverse 14, bazalwane siyanikhuthaza futhi niwayale amavila. Ubeke wakhuluma ngalento ukuthi abazalwane ababe abantu abawilling ukusebenza ngezandla zabo. Uyali ibandla ke manje, hayi nje abaholi, bethi abaholi abeluleka ibandla. Kodwa nabazalwane bonke manje bazalwane siyanikhuthaza ukuba niwayala amavila. Sonke simele ukuyalana. Specifically la ukhuluma ngabantu ababevilapha, nabantu ababengafuni ukusebenza ngezabo izandla ngoba ukusebenza kwadelelekile, igwili zayingasebenzi iqasha abanye abantu abangenayo imali abangazona igwili kodwa befuna ukuyishaya sayigwili, babengafuni ukusebenza kodwa befuna manje ukwenzela igwili amafavor, banqashele la egwilini khona bezothola imali yamahhala. Uthi uPaul yekani leyo nto yokuba umthwalo kwabanye, kodwa sebenzani ngezenu izandla ukuze ningazudinga ukunakekelwa abanye abantu. So ke uyazi bakhona labantu abanje eThessalonika ikhona le nkinga ngakho ukuthi ibandla aliyalani. Nina bazalwane manibona omunye owenza kanje, myaleni owenza kanjalo, mkhuzeni njengebandla sibizelwe ukukhuzana sisodwa. Akusiyo into yabaholi kuphela ukubona iphutha bese beyalungisa, kodwa nawe ukubona kumzalwane wakho engakwenzi kahle simele ukukhuza. Futhi ma umzalwane mawuke waba imember yebandla, lokho kusuke kuyinikela uyikhomita ekutheni uzovuma ukukhuzeka. Umzalwane akakhubeki makhona okhomba okuthile okungahambi kahle empilweni yakhe. Sinegunya elivela kuNkulunkulu ukululekana nokukhuzana. Specifically la indaba yokusebenza, sonke simele ukululekana ukuthi uNkulunkulu esinikeza amathuba asibe abantu abayikhandlayo, abafuna ukudla esaba isinkwa, hayi abantu abalinda esaba isinkwa. Njengalokhu uNkulunkulu ekunikeza amathuba asebenzise, phatha kahle zakhe imali ukuze ungazi ukuswela ugcine uyiburden. Khona ibandla lizokwazi ukunakekela labo abadinga usizo okwangempela. Simele ukuyalana even nangalezi zinto. Amen. Nivuma ngempela leyo bantwana? Amen. Lungile ukuthi abantu bakuyale ngezimali zakho. Lungile ukuthi bakuyale ngendlela osebenza ngayo wena nobuvila bakho. Right? Yes. Ngoba kusho uNkulunkulu uzokwenza njani? Nangu sokhaya uNkulunkulu uthi asenze njalo komunye nomunye, ngakho sonke asikwamukele lokho. Number 3, kuverse 14 mawuqhubeka, bazalwane duduzani abajabileyo, encourage aba-faint hearted, abaneyinhliziyo eyidangele. Lokudangala mhlawumbe kudalwa ilezi inhlupheko ezazikhona ebandleni laseThessalonika, babehlukunyezwa. Iy'nhlupheko ziyenza abantu baphelelwa amandla, siphele isibindi, liphele ilukuluku lokufuna ukuqhubeka ekukholweni, bafuna ukugive up, bafuna ukushiya phansi babuyele emumva. Uthi uPaul ibandla-ke alibagqugquzele abanjalo, okuchaza ukubanikeza amandla okuqhubekela phambili. Uma lithi alibaduduze kahle kahle, it means to encourage.
Asikhwezele umlilo komunye nomunye, ungacishi umlilo. Asingavumi bekhona ogive uphayo abuyele ezonweni zakhe. Asingavumi bekhona ophelelwa amandla asale endleleni, kodwa asigqugquzelane masibona omunye ebafaint, ebanjwa amajaqamba kuphela amandla, ewa elala phansi, asithathane sivusane ekukholweni into uNkulunkulu afuna siyenze komunye nomunye leyo. Number 4, nisekele ababuthakathaka. Ababuthakathaka kungenzeka ukuthi ukhuluma ngokugula physically. Abantu abagulayo bamele ukusekelwa, okuchaza ukubalekelela ekuguleni kwabo. Bekukhona izinto abangakwazi ukuzenzela zona, bexakekile, sondelani kubona, nibalekelele ngokwempilo. Ubuthakathaka kungenzeka ukuthi kuchaza ukuba buthakathaka ekukholweni kwabo. Basebasha mhlawumbe enkosini noma bakakhule enkosini, kuningi abangakwazi. Ziningi izilingo ezibahlulayo. Ziningi izinto ezibaqhubayo, baqhubeka kalula abantwana enkosini. Sondelani nibasupporte, nibalekelele, nibashokhe ngapha mayewa ngapha, nimshokhe ngapha njengomuntu ebamba umntwana ofunda ukuhamba. Balekeleleni ababuthakathaka. Abanye ngenxa yenhlupheko kunzima ukubekezela, babuthakathaka ekukholweni kwabo, inhlupheko zisho ukuhamba nabo. Asondele thina njengabazalwane, sibaqinise, sibasekele. Ingakho sambelana uma umuntu eshonele, ingakho simhambele umuntu uma egula esesibhedlela, ingakho kufanele sisondele omunye uma edangele. Uma singasamboni enkonzweni, sihambe siyomcinga. Ilamavesi afana nalawa, nisekele ababuthakathaka. uNkulunkulu uyafuna sinakekelane kanjalo. Amen. Lento yokukholwa nokunqoba size sifike emazulwini singaphelele endleleni, iproject yomphakathi wokukholwa. Akekho umuntu okwazi ukunqoba empilweni aphilele uKristu la kuze kufike ilanga lokugcina engalekelelwa abanye. Sonke ziyafika ikhathi zokuthakathaka, uyalidinga ibandla, awusoze ufike ezulwini uyinkomo edla yodwa. Ngakho kwamukele ukusizwa, kufune ukusizwa, sazise la udinga usizo khona, futhi nawe mzalwane ludedele usizo kwabanye. Musukuba umuntu oyinakela wena kuphela nezakho idingo nokwakho ukukholwa, hlezi ucinga ukuthi ubani oxakekile, ubani ohlulekayo, ubani obuthakathaka, bese uyangenelela empilweni zabanye abazalwane. I-idea kaNkulunkulu ngebandla ukuphila ndawonye, ukuze ndawonye njengomhlambi sigcine sifikile la esiya khona. Umeqeda uverse 4 uthi futhi nibabekezelele bonke. Uma ikhuluma ngabo bonke, ukhuluma ngalaba abavilaphayo, ukhuluma ngalaba abajabile, aba-faint hearted, ukhuluma ngalaba ababuthakathaka, aba-weak. Ubabekezelele bonke. Ungasheshi udinwe abantu abangenzi kahle ebandleni. uNkulunkulu ngamasibomi ibandla lenza njengomndeni, awalingana amazinga okukhula. Khona abadala, khona abaphakathi nendawo, abasha ngokukholwa, khona abasebancane, ababantwana ngempela. Ufuna uNkulunkulu kodwa sonke siphile ndawonye njengomndeni. Khona aba-strong ey'nhluphekweni, khona ababuthakathaka ey'nhluphekweni. Akwenzeki nje maningabasizi. uNkulunkulu ufuna sibekezelelane, ungadinwa, ungacunungi, unganqaphi enhlizweni yakho, ungaphelelwa isineke for abanye abazalwane. Nawe uNkulunkulu nesineke nawe. Ngakho nawe kufanele ukwazi ukunakelisa, ungakhathali ulakaza. Amen. Singabi njalo bangcwele kuzona zonke ley'nkinga ezibalwayo nezinye inkinga esibhekana nazo ebandleni. Ungadinwa ushiye phansi ngoba kusakhona ababuthakathaka abawayo esilingweni sokuhleba bakuhleba. Ubuthakathaka lokho bayahluleka ukunqoba leyo temptation. Wena iba nesineke nokubekezela njengoNkulunkulu. uNkulunkulu uyasibekezelela thina abantwana bakhe, nathi asifunde ukubekezelelana sisodwa. Akasheshi ukuqhubeka uNkulunkulu, otherwise ngabe kade asiyeke. Nathi asifundeni ukuba njengaye. Number 6 verse 15. Qaphelani ukuba kungabikho umuntu ophindisela komunye okubi ngokubi,
kodwa phokophelelani njalo ukwenza okuhle omunye komunye nakubo bonke abantu. So ke zigade wena ukuthi ungabe umuntu owenza okubi kwabanye futhi ongaphindiseli uma kwenzekile abanye bakwenza okubi wena. Kodwa futhi kade ukuthi nabanye babe njalo. Yabona la gama lokuqala besithi qaphelani ukuba kungabikho umuntu. Kuchaza yona lento yokwenza ndawonye. Awugade nje wena kuphela, fanele uyigade wena, ungabe wena uyinkinga odinga ukugada. Kodwa ke bheka nabanye. Uyayibona lento yokuba ibandla eliwumndeni, umhlambi ondawonye ogadanayo. Bakhona bahona bagada yonke into, kodwa nebandla umuntu nomuntu ugade abanye. Lento ukuthi ibandla lethu liphile, libe healthy, kube mnandi kuleli bandla, yinto okufanele siyenze sonke ndawonye. So ke sonke sindawonye asiqaphele ukuthi akangabi khona umuntu oyiphindiselelayo uma kukhona owonile. Lento iveza ukuthi uNkulunkulu uyazi ukuthi kuyenzeka abazalwane bone kwabanye abazalwane. Kuyenzeka. Ngoba asakapheleliswa. Sisayizoni namazinga angalingani. Ngakho lindele ukuthi khona ozokwenza ukubi nawe ebandleni. Amen. Uyilindele. Khona ozokhuluma kabi. Ungenzana lutho. Khona ozobheka kanti uthi uyazama. Khona ozokuziba ngakubingeleli. Abahaga abanye akuhagi wena. Ukhona ozoboleka imali angayibuyisi. Ungabolekani imali. Ngingangene kuphela. Kukhona kodwa ozokwenza okubi la ebandleni, kulindele lokho. Thina abazalwane sikhubeka sengathi besingalindele ukuthi kukhona izono ebandleni. Indlela esikhubeka ngayo mase kukhona okuba okwenzekile. So ke leli verse liyakufundisa ukuthi lindele ukuthi khona ozokwenza okubi. Lithi ke kwamukele mawenziwe okubi wena bese uyaxola. Sebenzisa lesasineke nokubekezela kade ekhuluma ngakho ngaphezulu, ushiye owenza okubi, umshile kuNkulunkulu, ungafuni ukuyiphindiselela. Musa ukuthi ngoba ungenza kambi nami ngizokukhombisa. Angisinto okudlala abantu. Ungabi njalo, ungabi uphuma silwe, ungabe umuntu ohleze sensitive ukulungisa isithunzi sakhe, edemand ukuhlonishwa kwakhe. Iba umuntu owilling njengoJesu ukukhulunywa kambi, uqanjelwa amanga, uhlukunyezwe, isidingo singekho, uvala umlomo bashele kuNkulunkulu. Kunalokho ubakhulekele ukuthi baphenduke. Asingabe abantu abayiphindiselelayo lapho abantu besona ebandleni. Ukuthula kuba kanjani ebandleni? Ukunyathelana kuzokwenzeka, kodwa ukuthula kwakhe ngokuthi sikwazi ukuxola masinyane. Uxola umuntu engakaxolisi, wena umenzele okuhle ngesikhathi yena ekwenzela okubi. Yabona usho njalo mayiqhubeka lapha uthi kodwa phokophelani njalo ukwenza okuhle omunye komunye nakubo bonke abanye, even nabantu abangakholwa. Iba umuntu wena owenza okuhle kwabanye, ulindele kodwa ukuthi bazokwenza okubi bona. Uyabona nje lokucabanga yenza ungamangali ugileka. Ugileka ungenzanga lutho. Ulindele ukuthi wena uzoba umuntu owenza okuhle, abantu bazokwenza okubi, futhi uzobaxolela ubashiyele uNkulunkulu. Kuhle kunodumo kuNkulunkulu uma umuntu enze njalo, ungayiphindiseleli nanini. Verse 16, thokozani njalo. Thokozani njalo. Yebo umyalo lo. uNkulunkulu kuyala ukuthi iba umuntu ohappy. Khona amen le. Iba umuntu onentokozo. Ungabe umuntu wosizi nokubalisa. And ukhumbula ukukhuluma nebandla elalibhekene nenhlupheko ehlukunyezwa abantu la. Uthi nasenhluphekweni alibe ibandla elithwele intokozo, elinokuthokoza njalo njalo. Okuveza lento uPaul sometimes ayibiza ngokuthokoza ethembeni. Akumnandi kwamanje, impilo yami ayithokoziswa kwamanje, kodwa ngiyazi ukuthi ekugcineni uNkulunkulu uzoletha okuhle ngenxa lezinhlupheko. Ngiyazi ukuthi uJesu uyabuya, kusazoba mnandi, ngisazothola umvuzo. Nazo ley'nhlupheko engizona manje zakhe into enhle empilweni yami, zingenza ngibe ngcwele, ziyangicwecwa, zishisa okubi empilweni yami. Ngakho ngiyathokoza nangazi inhlupheko. Usho njalo uJakoba, nothi ukuthokoza kodwa
uma ngena ezilingweni ngezilinge ekhuluma ngeinhlupheko abazali babengena kuzona. Umzalwane umuntu wentokozo even noma kunzima empilweni. Amen. Iyahambisana naleyana mayethi ningadabuki njengabantu abangenalo ithemba manishonelwa nini. Noma ushonelwe udabukile kodwa khona intokozo ehlezi khona kuwena ngoba uyazi ukuthi uNkulunkulu kunento enhle ayisebenzayo ngeinhlupheko futhi zizodlula uzobavusa abafile neinhlupheko izophela uJesu mayebuye sisazobusa kuzoba mnandi ngakho uyakwazi ukuba nentokozo noma udabukile ngenxa yaleli themba onalo ezweni likaNkulunkulu. uNkulunkulu ke akayifuni indlu akalifuni ikhaya eliswacabele uNkulunkulu. Njengoba uhlala umchazela kanjalo akumnandi futhi kuyakuphoxa uma abantu behleze beswacabele nje kwakho. Ubenzani kanti? Kanti uhlobo lunkababa indaba la ekhaya hleze kukhanga. Unkosikazi awusoze umbone happy. Ingane awusoze uyibone zihappy. Kusho ukuthi something ngalo baba lo. NoNkulunkulu ubukeka kanjalo uma thina abantwana bakhe singenayo intokozo. Sengathi siyahlushwa kanti emzini wakhe uNkulunkulu. Simenza bukeke kambi kubantu abangakholwa, senza nenkolo yethu ingathandeli masabantu bokuqhatha usizi. Asifundeni ukuthobela lo myalo wokuba abantu bentokozo. Abazalwane are happy people. Amen bafaka. Icabangeke leyo uyi-apply empilweni yakho asiba abantu be-depression noma kungenzeka sidlule esigodini sethunzi lokufa la kumnyama khona empilweni siyadlula asihlali njengabazalwane sabantu bokukhanya nentokozo. Akumelanga uhlale egodini kusho ukuthi khona izinto ongayikholwa khona izinto ongayiboni kahle awuthi uNkulunkulu akakuvula amehlo khona uzogcwala leli themba elikwenza ube umuntu wentokozo mawumzalwane yaziwa ngejoy mawumzalwane. Verse 17 nikhuleke ningaphezi and again ngiyacizela ukhuluma nabantu izinto ezayingabahambeli kahle ngamanye amazwi noma kubheda ubona sengathi imithandazo yakho ayiphendulwa kodwa oqhubeka ukhuleke kuNkulunkulu ungaphezi uveze umethemba uNkulunkulu ukuthi uyazi ukuthi uyayizwa imithandazo yakho uyamethemba ukuthi uzoyiphendula ngokwentando yakhe nangesikhathi esifanele ngoba umuntu oveze umethemba uNkulunkulu ngokuthandaza even wena uhlukumezekile ungayeki ukuthandaza. Ukuyeka ukuthandaza kuveza umuntu othi nca akangizwa vele akanandaba nami akanamandla ukungisiza noma akafuni ukungisiza. Ungamthuki uNkulunkulu ngokuba umuntu ongathandazi. Omunye ngathi ongathandazi uveza ukuthi angimdingi I can manage on my own. Inhlamba leyo kuNkulunkulu umzalwane umuntu okhuleka angaphezi. Uhlezi usemkhulekweni uhlezi ucela kuNkulunkulu uhlezi uletha zonke izicelo zakho uzenza zazeke enkosini mawumzalwane nanoma ingabe udlula kuziphi izimo zempilo noma kunzima usenkosini makumnandi awumkhohle uNkulunkulu ubone sengathi singakwazi ukuyiphilela ngaphandle kwakhe. uNkulunkulu ufuna abazalwane babe abantu bomthandazo benganqamuki nanoma ingabe izimo zinjani. Injani yakho impilo yokuthandaza? Uthandaza nini wena? Omunye ufuna ukubuza ukuthi wagcina nini? Asibe nabantu bomthandazo bangcwele ibanaso isikhathi sakho sokukhuleka sakhe unganegotiate ngendaba yokukhuleka akube yinto ophila kuyo. Number 9 verse 18 kukho konke bongani ngokuba lokho kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Kuzona lezi inhlupheko ababhekene nazo uthi ababe abantu abagcwele ukubonga. Lokhu kubonga ikona lokho kuhambisana nale ya joy le ntokozo athi ababe nayo. Umuntu okwazi ukubonga nentokozo iba khona noma useyinhluphekweni kodwa ohlezi ukwazi ukubala izibusiso njengoba sihlabelele ngoba ukuthi uNkulunkulu
wenzani enhle empilweni yakho ungabheki nje kuphela lokhu okubi nobunzima uNkulunkulu asuke evuma kudlule kukhona kuningi okuhle noma ingabe kuthiwa ikhona izinto ezimbi iba i-specialist ekubaleni izibusiso ungabi specialist ekuqhatheni usizi nasekubaleni izinto engahambi kahle ilento edala i-depression kumzalwane ukuphela kwentokozo nokuphela kwamandla mayingena enhluphekweni uyalibala izona zonke ezinye izinto ezinhle uNkulunkulu asuke ezenza empilweni yakhe ziningi oyibanga khona uzoba umuntu onokubonga noma ingabe impilo inzima kukho konke bongani ngokuba lokho kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani intando kaNkulunkulu ukuthi sibe abantu abagcwele ukubonga ngoba uNkulunkulu uyafuna uku-acknowledgewa ngezinto ezinhle asenzela zona intando yakhe mayisifaka kuKristu Jesu esenza abantu abasindisiwe uyafuna sibe uhlobo olunje lwabantu ubonga futhi nangazi inhlupheko ngoba njengoba ngisho izwi kaNkulunkulu yasifundisa ukuthi zisebenzela okuhle empilweni zethu inhlupheko zikwenza ube ngcwele kakhulu kunakuqala inhlupheko zikwenza uqine ungantengezeli ekukholweni kwakho zikwenza umfuze uJesu ngakho uyakwazi ukumbonga uNkulunkulu nangazo nje zibhlungu zinjalo inhlupheko uverse 19 ningamcimi umoya number 10 ningamcimi umoya lake umoya ongcwele ufaniswa nomlilo okuthiwa asingamcimi umoya ongcwele ufaniswa nomlilo ngobani ngoba uye oproducer lomlilo wothando nentshisakalo eyenza sinamathele kuNkulunkulu futhi sifuna ukumsebenzela uNkulunkulu leli lukuluku elifana nomlilo ovuthayo uyakhuluma Jeremiya ekhuluma kanjalo izwi laNkulunkulu linjengomlilo ovalelwe emathanjeni ami noma ngingasafuni ukulishumayela akwenzeki nginentshisakalo nginezili engiphushayo noma sengithi angisafuni ukushumayela ngoba abantu abangilaleli umoya ongcwele owenza leyo nto kumzalwane omenza abe nentshisakalo for izinto zikaNkulunkulu amthanda uNkulunkulu afuna ukusondela emkhulekweni afune ukumazi uNkulunkulu afuna ukumsebenzela uNkulunkulu afuna ukusebenzisa isiphiwo sakhe noma ingabe kune opposition abantu abamncomi abantu bayamgxeka kodwa kunento emqhubayo emphushayo kunomlilo ovuthayo umoya ongcwele lo ingakho efaniswa nomlilo umoya ongcwele kuthiwa asinamcishi umlilo futhi owenza sibe nentshisakalo yokufuna ukuphila ngobungcwele hayi nje kuphela intshisakalo yokuthanda uNkulunkulu nokufuna ukumsebenzela kodwa umlilo oshisa izono kuthina ilo mlilo wenza inhliziyo iguquke ibe yintsha ibthanda ubungcwele isenyanya isono ifuna ukulwa nesono umoya ongcwele uyena osindwenisayo njengomlilo ushisa inhlabathi nokungcola kwigolide khona lizoqhubeka libe pure umoya ongcwele umlilo in those two ways among others empilweni ngakho makuthiwa masingamcishi empilweni zethu umoya ongcwele osisiza sishiye isono sifunda ubangcwele singawucishi lo mlilo niyezwa into bazalwane ucisha kanjani umlilo ofuna ubangcwele ucisha ngamanzi igagasi lamanzi ohlala kwi-TV nje wami ulokhu ubukile nje yonke into lokhu ufakile uyagalela nje zonke into zasezweni kwakungcola kwasezweni ziyawucisha umlilo wokugqama kokungcwele emqondweni wakho nentshisakalo yokufuna ukukulandela ukungcwele uyadamba ngempela mawuhlezi ufaka into zasezweni engqondweni yakho nasenhlizweni yakho kugcina kube ngathi kahle ngathi unamawala buka abanye banjani wena futhi ungcono kunawe thambisa kancane usuwenza too much isho njalo inhliziyo mawuyigcisha ngegagasi elingcolile lasezweni njalo uyamcisha umoya ongcwele ngezinto oyinakayo oyifakayo kuwena ayizwa ngabuka ama-TV kade kodwa uyazazi nawe uyazi kwenzekani kuwena after ukuscrolla uthi makuqeda ukuscrolla uzosengathi ngamphilela uJesu
Akujwayelekile. So ke ungamcishi umoya empilweni yakho. Kodwa futhi ungamcishi umoya lo mlilo wentshisakalo yokufuna ukusebenzela uNkulunkulu. Uyakwazi ukumcisha kwabanye ngokugxeka kwakho. Awunomnje wena. Basathi bayazana abantu banephutha elincane likhulu kuwena. Uyaba uthela amanzi emlilweni wokuzama kwakho. Kunjengomzali othetha kuphela. Ingane egcina ikhathele ingasafuni ukuzama. Ngoba yiki into ekujabulisayo wena kuyathethwa nje kuphela ubabamba amabenzo okubi awubabambi amabenzo okuhle. Awunasikhathi noma sethiwa buka baba awunasikhathi sokubuka into ezinhle umfuna ngesikhathi ebhekile kuphela. Khona abazali abanjalo nasebandleni singamcishi umoya singawucishi umlilo kamoya engcwele ebandleni lethu ngokugxekana singagqugquzelani njengabazali bami. Amen. Now specifically la into anayiqondweni wakhe ilesi siphiwo sokuprofetha kuverse 20 uyayi-apply manje lento number 11 leyiphonela lokugcina kuverse 20 ningakudeli uprofetha ngoba kubukeka sengathi iyona ndlela ababecisha ngayo umoya le eThesalonika. Babethi abantu abanesiphiwo sokuprofetha bayaprofethela abazalwane bayakudelela ukusebenza kwabo. Ababalaleli abanandaba lezinto abayishoyo benza badangale. Lenze njalo ibandla lakwabona babefundisi babo. Basathe bayafundisa, bayachaza, bayakhuza, bayagcizelela izinto bayaguguzela kungathi indaba. Ayikho into ediscourage abefundisi njengebandla elinganyakazi. Yayazi imbuzi bathi imbuzi ikhorozela ukuya emsamo. Kuyadidina, kuyadonsa imbuzi abathi uyazama akuthi idiki nje akunyakazi. I-ministry idelelekile. Bayakhuluma nje phela abafanyana. Abazalwane bangathuthumeli uma uNkulunkulu ekhuluma iprofesi. Thatha kunjalo la eThesalonika. So ke manje abangamcinga umoya iapplication yakho ukuthi ningakudeli uprofeti. Kodwa kuverse 21 manje sithi vivinyani konke ngibambisisa okuhle dedani kulo lonke uhlobo lokubi. Buya sengathi into eyenza bakudelela uprofeta ingenxa ukuthi kwakukhona uprofeta okungasili iqiniso. So ukuthi Paul ningabe senivala yonke into yokuprofeta anovivinya lokhu okuhle nibambe khona nikwamkele khona laba abaprofetayo ungazi ukucimeka umlilo wentshisakalo yokufuna ukusebenzela uNkulunkulu kubona. Kodwa laba abaprofeta amanga nidede kubona nidede kulo lonke uhlobo lobubi. Amen. Manje nginombuzo edinga sibuze wona la thina esithi abasekho abaprofeti ngesikhathi samanje ukuthi wenze njani ngaleli verse leli. So ngiyacela ukuchaza mbijana la ngendaba yokuprofeta. Leli verse manje singadela uprofeta kodwa sivivinye konke. Sibambe okuhle sidede kokubi. Iverse efanele sili-apply njengoba linjalo manje. Asikudelela uprofeta wangempela. Kodwa sivivinya yonke into. Usho njalo uPaul. Makhona ukuthi sikutholayo siyakubamba, sinamathele kukhona. Masibona okubi siyadeda kukhona. Manje ngifuna ukunifundisa ukuthi kuvivinywa kanjani uprofeta khona nizobona ukuthi yini sideda kangaka kukhona konke. Yini sibone ngathi konke kubi lo profeta okwenziwa ngezikhathi zamanje. Ngizofundela ke amavesi ambalwa la. Into yokuqala izwi laNkulunkulu liyasinikeza ukuthi simele ukuvivinya kanjani iprofeti. Njengoba uPaul ekhuluma kanje labazalwane mabeyibuza ukuthi sivivinywa kanjani iprofeto izwi laNkulunkulu liyasitshela. For example kunezinto ezimbili ofike uyibone. Ngifuna ukuya kuDeuteronomy 18 la ukhuluma ngento yoprofeta mbijana. Okokuqala lento yabaprofeti bamanga into ekade yabakhona. KuDeuteronomy 18 verse 20 kepha umprofeti oyoyitshela ukuthi ukhuluma izwi egameni lami ngibe ngingamyalanga ukuba khulume noma okhuluma egameni labanye uNkulunkulu lowo mprofeti uyakufa. Kwakukhona abaprofeti abakhuluma
egameni likaNkulunkulu bathi usho kanje uNkulunkulu bese eshinta uNkulunkulu angazange amyale ngayo. Uyayibona into verse 20. Bese bakhona nje abavele bakhuluma egameni labanye uNkulunkulu abangafeki ngisho ukufeka ukuthi bakhulumela uNkulunkulu. Uthi ke lo mprofeti uyakufa. Bese yasitshela ukuthi uyomazi kanjani verse 21. Uthi ungasho enhlizweni yakho ukuthi siyakulazi kanjani izwi uSimakade angalikhulumanga na. Siyakulazi kanjani. Uyasitshela la verse 22. Umprofeti ekhuluma egameni likaSimakade leyo nto ingenzeki. Uthe kunento ezokwenzeka ingenzeki leyo nto. Nezwi alikhulumile lingafezeki. Lelo lizwi alikhulunywanga nguSimakade kodwa ngumprofeti oyikhulumele nje lokho eyigabisa ungamesabi. Bakhona abantu abathi bakhulumela uNkulunkulu kanti bakhuluma umathanda wabo bayayigqaja nje bafuna ukusatsha sengathi babaprofeti abakhulumela uNkulunkulu bafuna ukulawula abantu uthi uNkulunkulu uma esho into bese ingafezeki anomwriter of law ungamesabi ingabe nandaba nani. Njengale genge ebiprofeta ngalendaba yokumnyama nani. Noma isingakuyiqagele kahle ngelinye ilanga ni-writer off. Yezwa make washintwa yangafezeka asokwazi ukuthi akaveli kuNkulunkulu lo mprofeti lo ningamesabi ningamlinda azaphinde aqagele okwesibili. Number 2, so itest yokuqala le umuntu oprofetha uNkulunkulu akageji. Yonke into ayisho ihlezi accurate ngoba uNkulunkulu akadideki akaqamba manje uNkulunkulu ngakho abakhulumela yena bahleze bekhuluma iqiniso futhi uNkulunkulu akazuvuma umuntu okhulumela yena abuye adideke ngoba phela somazi kanjani uma isedideka noma engasadidekanga na. Isaiah azikho iprofeti ababeyiprofetha abuye athi nxa semani yazi lapha nami bengazwanga kahle no. Yonke into ayishoyo iqiniso iyafezeka. UDuteronomy 13 sithola icriteria yesibili okuwukuthi yonke into ayishoyo kumele ihambisane nezwi kaNkulunkulu eselambulile. Akekho umprofeti okhulumela uNkulunkulu ophambana neBhayibheli ophambana nezinto uNkulunkulu asevele esezambulile. uNkulunkulu akayiphikisi. Umuntu ophambana nezwi uyavela ukuthi akakhuluma okuvela kuNkulunkulu. Uthi ku verse 1 uDuteronomy 13 uma kuba khona umprofeti phakathi kwenu noma ophupha amaphupho antshela isibonakaliso nesimangaliso. Yabona amaphupho ayenye endlela uNkulunkulu ayikhuluma ngayo nabaprofeti. So ke noma umuntu aqhamatha unephupho une-vision uzwe izwi kaNkulunkulu konke lokho antshela isibonakaliso nesimangaliso. Bese verse 2 kuthi leso sibonakaliso noma isimangaliso asishilo kini senzeke. So akafana nalo oqala lo ukhuluma into yenza ngempela. Namba 12. Bese thi masilandela abanye uNkulunkulu engabaziyo sibakhonze. Usho into uthe kuzoba kwabamnyama ngempela. Athe siba lapho asasilandela abanye uNkulunkulu ke manje. Uthi uNkulunkulu verse 3 anikuwalalela amazwi alowo mprofeti noma lowo ophupha amaphupho ngokuba uSimakade uNkulunkulu wenu uyakunlinga ukuba azi ukuthi niyamthanda yini uSimakade uNkulunkulu wenu ngayo yonke inhliziyo yenu nangawo wonke umphefumulo wenu na. Niyolandela uSimakade uNkulunkulu wenu nimesabe nigcina imiyalo yakhe nilalela izwi lakhe ningahambi nomprofeti oniphambanisa ezwini nimkhonze ninamathele kuye. Lowo mprofeti noma lowo mphupho amaphupho uyobulawa kwaIsrael babulali manje ngokuba ukhulume okunhlubukisa kuSimakade uNkulunkulu wenu owanikhipha eGibhithe ngokuba nahlengwa endlini yokugcila ukuba ningaphambukiswa endleleni uSimakade uNkulunkulu wenu aniyala ukuba nihambe ngayo niyokususa lobo bubi phakathi kwenu. Kafishane umprofeti okhulumela uNkulunkulu akaphambani neziyalo zikaNkulunkulu. Into eyenzeka leyo-ke ngey'khathi zamanje ukuthi okokuqala izinto abayishoyo azenzeki futhi bayasho nabo ukuthi iy'profethi thina esinazo ayifani nezo-Isaya kuyenzeka ngingezwa kahle. Basho njalo nami angisho njalo ngisaprofetha ngoba phela nje umprofetha akufani njengoba abaprofethi bangempela la ozwa izwi likaNkulunkulu bese utshela abantu. Thina kwakuthiwa amasiprofethi amasifundiso kuthiwa ulalela into equbuka ngaphakathi kuwena. Manje inhliziyo yomuntu ayikhohlisana uma ungayazi.
ukhohlisa kwawena mnikazi wayo bese utshela abantu ukuthi kusho uNkulunkulu ngakho nabo bayasho ukuthi cha phela kuyenzeka sigethe kodwa saba prophet or prophetess ngamngeke njengomprofethi noma ngibuya ngigethe ukuthi uNkulunkulu simwriter off okuyagethe iningi labo akekho engimaziyo ukuthi akagethi so ke bavele bonke nje kube into yamanga senza uFirst Thessalonians 5 siyavivinya sibathola beyamanga bese thi la nayo yonke into ayisho kumele ihambisane nezwi into esibili sibabona ngayo abageji eqinisweni ibona abafundisi ibandla ukuthanda imali ibona abakhuluma izinto ezingekho ezwini kaNkulunkulu baliphendukezele baliphambanise uvela ubone nje ukuthi noma ngaqagela into yenzeke akakhulumeli uNkulunkulu lo muntu akalazi kwalona izwi kaNkulunkulu ukhuluma iloke nje le ezenza abantu balethe imali ngakho we conclude based on First Thessalonians ukuthi abekho laba prophets bangempela manje asisho ngoba uNkulunkulu ethe bazophela abaprofeti sisho ngokuthi asibavivinye ngokubona ukuthi izinto ziyafezeka nokuthi baphambuka inezwi kaNkulunkulu akekho noyedwa mina engimaziyo umuntu othanda iqiniso bese ibiza ngomprofeti ahlale eqinisweni angaphambani nalo futhi yonke into ayishoyo yenzeke akekho noyedwa engimaziyo bonke labantu abathi bawo prophet no prophetess igila mkhuba eyiphambanisa izwi kaNkulunkulu eyikhuluma izinto ezingenzeki yingakho ke ngikholwa ukuthi abasekho ngalesikhathi esiphila kusona mayekhona ongaqhamuka ohleze eqinisweni futhi izinto zenzeke nami ngiyokholwa ukuthi uvela kuNkulunkulu lo amen besane izinto engifuna uzisho la uprofessor David Sofanele ngivala kodwa ithi ngicine ngale abanye bayayishintsha indaba yokuprofetha bathi akusikhona lo prophet okufana noweTestament elidala lapho uNkulunkulu ekhuluma umuzwe bese utshela abantu ungageji bathi njengoba kade ngisho ukuthi into eqhuba ngaphakathi kuwena akusile iqiniso lelo bangcwela yikho into eBhayibhelini esenza sicabanga ukuthi ukuprofetha kwiTestament elisha kwashintsha kwaba i-intuition umuzwa uqhamuka ngaphakathi kuwena ayikho into ekhomba ukuthi ukuprofetha kwashintsha from le nto uMose akhuluma ngayo kwayenye into kwiTestament elisha omunye uzoyibuza ukuthi uNkulunkulu angenzelani ukuthi isiphiwo sifike asinike ibandla bese siphinde siyanyamalala uyakwenza lokho uNkulunkulu njengalesiphiwo nje sokuphostoli uNkulunkulu wasinika abapostoli ngenhloso yokuqala ibandla babhala iBhayibheli basitshela ukuthi uNkulunkulu ufuna sikhonze kanjani kuthina iqiniso mase beqedile abapostoli umsebenzi wabo abasekho manje bafa kuba 11 12 o13 ufaka noPawulu noMatthias asenabo uNkulunkulu wasikhokheza leso isiphiwo sokubhala iBhayibheli angithi iBhayibheli labhalwa abantu incwadi kaMateyu yabhalwa uMateyu leso siphiwo sokubhala iBhayibheli sisakhona manje akekho ukuthi sisakhona ngakho masithi iziphiwo kuyenzeka inqamuke asikhuluma into engaziwa sonke siyazi ukuthi iziphiwo ezinye ziyaphela akekho ukuthi unesiphiwo sokubhala iBhayibheli manje ngakho nalesiphiwo sokuprofetha sasingesesikhathi esithize sanqamuka andivese lisizayo lapho Ephesians 2 engivala ngalo uthi ku verse 19 ngakho ke anisebe abafokazi nezihambi kodwa selizakhamuzi kanye nabangcwele nabendlu kaNkulunkulu ibandla lifaniswa nendlu kaNkulunkulu ku verse 20 nakhiwe phezu kwesekelo sabapostoli nabaprofeti uKristu Jesu uqobo eyitshe legumbi ibandla lakhiwe phezu kwesekelo samadoda abizwa ngabapostoli namadoda abizwa ngabaprofeti ayesebenzisana nabo sewabona sebenze eKorinte abanye bayabala uSilas wayomprofeti ngoba kwakusabekwa isekelo ibandla kaNkulunkulu lisasungulwa Testament elisha likabhalwa ibandla mahlangene alinali iBhayibheli ngoba isabhalwa incwadi uNkulunkulu bese efundisa ngabaprofeti ibandla lakhe manje libhaliwe laqedwa iBhayibheli uPetru libiza ngesiprofetho esiqinisekisiwe lesazi isizulu i-prophecy confirmed
iBhayibheli uNkulunkulu libiza ngeprophecy econfirmed esenza ukubambelela kuyona. Ngakho isiphiwo sokuprofetha kwakuyisiphiwo sokulekela abapostoli ukuthi babeke izisekelo zebandla kufundiswe izwi likaNkulunkulu lingakabhalwa. Malibhalwa liqedwe izwi likaNkulunkulu kubukeka sengathi uNkulunkulu usihoxisile lesiphiwo lesi ngoba sibabona abaprofethi beqiniso. Amen. Nginamba ngwena. Amen. Ngiyazi ukuthi mina khona abathanda indaba yoprofethi. Uzeke sixoxe angiyivalile i-discussion. Kodwa-ke asimeni la bangcwele lezi yalo uPawule ayinikeza ibandla laseThesalonika ukuze agcwalise okushodayo kulona lakheke. Ngakho mayithi asinayideli iprofetho uma sibuka izwi laNkulunkulu njengesona siprofetho esiconfirmed asinalideleli izwi laNkulunkulu asinamathele kona konke likushoyo sigade nakhona abasivivinye okhuluma amanga simlashe okhuluma iqiniso sibambelele kuyena nakusona lesiprofetho esiconfirmed asigade ukuthi sifundiswa kanjani asithandaze.